Awubona ukuthi siyashaphaza kulo nyaka, siyadayiva, akukho okunye, siyasaphaza. Awubona ukuthi siyajayiva, awubona ukuthi siyashaphaza kulo nyaka, siyadayiva. Lalela, yizwa mthandi wendaba. Ngithi mina kwazi wedelela umfana, uthembisa ibhamu, wazi wedelela umfana bo. Uyeyisa, uthembisa ibhamu. Kula kwethini, kula kwethini kaba. Iyazikhaba nomona. Uma uzongifuna bethe ngikhona, ngikhona, ngikhona. Uma uzongifuna bethe ngikhona, ngikhona. Dali wongishayela ikhwela, ikhwela, ikhwela. Wongishayela ikhwela, ikhwela, ikhwela. Wongishayela ikhwela, ikhwela. Sithandwa wongishayela ikhwela, ikhwela, ikhwela. Sengihamba ibanga elide mana. Mina ngisondwa ngabantu abaningi ngakini. Namabhunga ngakini angithwesi nganono. Ngithi ngizothola amanzi olintshi. Oh, amanzi olintshi. Ngizofuna amanzi olintshi. Bangithwesi nganono love. Bathi mangakuyeki ngizoyisola love. Usisi wakho omunye unokungifonela love. Athi angiqale kuye mangizokubona sithanda. Uyangisaba wela love. Iyazikhaba nomona. Uma uzongifuna bethe ngikhona, ngikhona, ngikhona. Uma uzongifuna bethe ngikhona, ngikhona. Dali wongishayela ikhwela, ikhwela, ikhwela. Wongishayela ikhwela, ikhwela, ikhwela. Wongishayela ikhwela, ikhwela. Sithandwa wongishayela ikhwela, ikhwela, ikhwela. Unganaku ukuthi ekhaya bathini, wena wasishelela mina, mina ngasiqomela wena. Ayixoli inhliziyo ngoba nginalo lunye ucu lake nithukuselimile futhi uthando lunqobile, sango liyobe livuliwe, nezinja sengizibophile. Wothi malishona udlule ngakithi. Iyazikhaba nomona. Uma uzongifuna bethe ngikhona, ngikhona, ngikhona. Uma uzongifuna bethe ngikhona, ngikhona. Dali wongishayela ikhwela, ikhwela, ikhwela. Wongishayela ikhwela, ikhwela, ikhwela. Wongishayela ikhwela, ikhwela. Sithandwa wongishayela ikhwela, ikhwela, ikhwela. Zinhle awusemhle. Yo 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 yo. Ngishutha mina ngishutha. Ubaba wami ulola engangibulala masendla Ubaba wami ulola kanjani umkhonto singawuthola angeke sambe singawuthola angeke sambe singawuthola Sohamba kanjani umkhonto singawuthola Sohamba kanjani umkhonto singawuthola Angeke sambe singawuthola Angeke sambe singawuthola Sohamba kanjani umkhonto singawuthola Sohamba kanjani umkhonto singawuthola Angeke sambe. Siyakweseka. Uhambe ngesagiya leli bhodi lakho eligobile namhlanje siyaliqalisa. Lapho sinikeza khona uzophuma abanye owayethi kanani lapha ngemaswazini amaswazini bakhombisa ukuthi hayi wabhala emaswazini kuvenzela ngento enjengale hayi isagiya nomgomo. Uzugcwele kakhulu ogamfoko wakho unebhazivu lapha. Usuyanuka uney'mbungulu futhi manje. Ingane yakho-ke ithande baswazini. Ungabatsheli abaningi khona ukuthi thini. Uyayazi. Uyayazi. Yawo mangitshela ubona intshebe inyakaza. Umdala usogqoka la manje. Uthathe lo mdala yekutheni. Yabo ingane yakho uyagqoka. Yathanda amaswazini. Yabona ugqoke lapho ungabonga wakho. Thanda mithi, thanda mithi. Hayi hayi geje geje lo mama balima kwalo mama. Lo ucabanga kokuhlaba. Uhlatshela inkomo siyasebenzisa, uhlatshela imbuzi siyasebenzisa. Ubakho-ke kuye lamageja olukhokho lomakhelwane. Ubakho-ke manje. Thula kusiyena nangu. Babe ngaphi? Ngifuna ukubongela nje lokhu gogo. Vele ntanti umzukulu wakho wathanda kwesinye isibongo esidume kakhulu abayisela uma ungasazi. Uyesilweni lapho kuNkulunkulu. Ufike ubuze laphana kubayeke kumdlongwane okhona njengamanje uhlezi ehlaleni ukuthi abakamayisela bakabani uyabazi futhi laniyeka manje nakho. Lengubo yakho lena lusibongo lapho esihambisa khona ushukelelani iduku lakho nawe sesiza kubani. Kodwa ngesithini phela. Ngethi kodwa useyigane Hawu. Mayise. Wena siyedane. Hawu, lwandle kalwele lo, uwe lo. Hayi. Wena ungabi sonke njalo usesonke wakithi. Ngoba siyabongela lapho kubathathwayo. Ingane yakhe ingane kahle ihlanzekile. Nani isilipa lakho? Sakho lesi. Uyabongela ngoba. Uma mkhulu sonke asondele. Uma mkhulu sonke asondele, ukuthi ngenxa yesikhathi, ngoba sibe seduze impela, isikhathi sambe kakhulu. Siyabongela kakhulu nawe sibe nenhlanhla wangena ngokuthi hayi isihlobo sakho sikhanye kulo muzi wesizwe kakhulu. Ukhombisa kwempupha okumuntu ongenayo impupha. Umamkhulu, cha. Mamkhulu. Bonke bathatha okwedlungu, mhlawumbe ukuthi bomamkhulu. Hayi siyababukela okwezinga lakho, ngoba lapho ngumkhulu. Siyakubongela mama. Olandelayo. Omncane, omncane hayi. Banalandelayo. Uzohamba la. Mama. Ungathini. Ukwanele olandelayo. Hayi ngeke. Uphelela sondela. Uzolobola nini? Uthi akaboni uzoshada kodwa ugqoke isisuku zabantu abashadayo. Yinda uqhuba le uzufe. Khona onye ukuhamba nokamama. Hlangane ngawe kanje ngelinye ilanga, kwasibantwana. Angeke thina sonke esikubizayo. Yilokho kuphela. Wabuya umamkhulu. Osisi bamakoti, usisi Njalo, njalo. Njena-ke nje siyakamisela. Sesizoyithatha ubona nezenzo. Lokuthini emhlabeni? Hayi madoda, ngiyacela besiyifune le. Ayisibonge indlela ukuthi noma kulotshelwa thuthwa inkomo eyodwa yena. Uma kamama eyodwa, sikhokhe zonke ezobaba, ehamba ezidawa nabangani bakhe. Uma bethola inkomo eyodwa, 13 years ethatha ingane eyikhulisa, angathi uthola inkomo eyi-1 masiyogana. Hhayi baba, isingeke. Mhlawumbe safuna isicabange kahle. Ngifuna ukutshela mama ukuthi sibonga kakhulu isipho siphezulu. Siwumndeni wakwaMayisela. Ngiyakusiza. Usidalela umuntu owakha umuzi kababa mkhulu namhlanje. Bekile. Sizokubonga sijabule singabantwana. Wena-ke mama, esakho lesi abafazi. Ubatshele ukuthi wazala wena. Siyabonga kakhulu mama, umsebenzi omuhle. Lapho isithatha iyakuba umhlaba, abafuna ukuphela emakhaya. Hayi. Sayibona ukuthi uyikhulise kahle. Iyakwazi Nika ubhasiketi ibhodo hlala. Imisebenzi yakho yonke le mama. Hayi, nalithi Wawungayibulala le ngane, wawunalilungelo kodwa ukwenzanga lokho. Wawungayishiya esibhedlela uhambe. Ikhule intandane kodwa ukwenzanga. Kodwa lapho mase umyalezo wakho nomama nakho uthele yonke into okwakho isokhu sakho. Kade utheze inkuni manje kuphela indaba yokutheza inkuni. Kuphela indaba yokutheza inkuni. La ekhaya siqedile ukulobola. Uma ikhuluma iphutha ethi khona esiqedayo, ukhuluma iphutha ngizophambi kwakhe nami. Siqedile. Mkhulu, kukhona esikweletayo utshela umphakathi abantu bangakini omakhelwane wakho. Awuphinde usho kakhulu, kukhona esikweletayo na? Uthi cha akukho. Siqedile. Siqedile nje finish. Ngibona abasikweleta abahleli makoti wethu la. Ngokomthetho ngabe sihamba naye namhlanje. Mkhulu, utshela abangani bakho ukuthi la ngane isebagwaneni la. Kamayisela, hey, abantu bakuphatha kahle. Nani inkezo nani sikhonze lapha. Abantu bezichazela. Siyabonga kakhulu. Njengamanje sakho uhlelo lwethu lweyibizo luphelile. Sizocela ke ingane ithathe phela Maninile naye. Isandla makoti, isandla. Yeah. Sengitshela umama wethu. Nakhona indlela izinto Oh, Umjaji manje. Yebo jaji. Awusakhuluma. Uyaphambili. Kanjalo. Akupheli. Fundisa-ke ogogo. Hayi kumele yidwa ibhawunsa lami. Yabuya mina. Mawufuna ukuhlaba. Mswayiphi ukhona nomshini womswayiphi ukhona. Mawufuna ukuhlaba. Kusamele uhambise hayi uzo Yezwa yini? Uzobuya kimi. Ubuye la ngoba kuthiwa ngingena wathi emzini. Ubuye la ngiyeza. Ngiyeza ngisokoza. Uzokujwayela ukukwenza lokho. Wenza njalo lokho njalo. Faka phaka. Hayi khona funa khona umthuma phela wasemzini. Awasemsini akahloma ekhaya. Abahloma sekhaya bangakini hayi thina. Mhlawumbe kithi uyakhoma umkhwenyana. Yebo. 500, 5,000. Umuntu mayenza kanje. Sekufikela njalo. Ilanda amandla, ilanda amandla, ilanda amandla, ilanda amandla. Hey, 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 hey. Ilanda amandla, ilanda amandla, ilanda amandla, ilanda amandla. Faka phakathi. Khula kahle mfana. Hayi khula khula. Buka buka ikamera buka ikamera mfana wami. Imina lo, ngasuka la, ngasala, ngasuka la, ngasala. Hayibo angikwazi. Wena uzaphi? Ufuna ukuba wedwa, indaba zomqondo. Kunjani makunje? Sesiqedile. Wadelela umfana bo. Lalela-ke ngikuxoxele kahle uzwe. Ngithi mina wazi wadelela umfana. Lalela yizwa mthandi wendaba. Ngithi mina wazi wadelela umfana. Uthembisa ibhamu. Wazi wadelela umfana bo. Uyeyisa, uthembisa ibhamu. Kula kwethini, kula kwethini lapha. Singeyisa. Ngeyisa ngithemba. Bamcelela kaZuma, bacela kaKhumalo, bangicelela kaZuma, bacela nakaShanda, bacela ngoba isiko benzela umfana na ngayicelela ke mina ngayikhethela wena and khethile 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 khethile. Khethile khethile. Thank Ngishayeleni izandla likaMina Moyo. Without wasting time, ngicabanga ukuthi i-program yethu izoba short because isikhathi sesihambile. Sizocela uzokhulumela umndeni wakaSiluma. Khohlwa la nibuya khona and kukho konke enikwenzayo ningamkhohlwa uJesu. UJesu akabe i-center of this. Kukho konke okwenzekalayo, kukho konke okuzovela endleleni. Nibize yena, ningayi kwabanye abantu. Zinhle, awusasusesi manje. Somama umhayise. Ukwenza kwakho akungasafani na before. Ukunyathela kwakho akubonakale manje ukuthi usumama umhayise. Bekungenzeka maybe before bowuthi mase kuqala ukuba namahlaba kunyatheleka nzima uye kubangani. Manje sekufuneka umfazi oqinile kuqa ngedolo. Lithi iBhayibheli umfazi ohlakaniphileyo uyawakha umuzi wakhe, owuyisiwula uyawubhidliza. Ngikushiya nalawo mazwi wakho ukuthi cela ube umfazi ohlakaniphileyo othi izivunguvungu mazivuka endleleni uguqe ngedolo ubize uJehova. If ngabe bengingekho. Okay, moving on to the program. Ozokhulumela umndeni wakwaMayisela. Ngizocela again uba Mayisela abuya azobeka one junior. Nanokuthi ngisho ukubona ukuthi kusukela ekuqaleni kuze kube lapha abaziphathe kahle. Ngicela ngibashale izandla. Ngithanda futhi ukubonga umndeni wakithi kwaMayisela. Obulokhu usembekweni kwethu nasembekweni kwalezi ngane ukusupport ukuthi impilo yabo iqhubekele phambili. Ngale kokuchitha isikhathi sengithi ke ngane zami, number 1, congratulations kunina, nihambe nize nifike la. Siyanibonga kakhulu, niyenze lento yenu ngenhlonipho enkulu. Siyabonga kakhulu. Somndeni wakwaMayisela ke sithi siyaphakamisa izandla ukumbonga nokubonga umndeni wakwaSiluma nowasekhaya. Amen. They are still here today. They are together. There were so many things that if ibingabanye abantu, they could have decided to break up. Usabelo, uZinhle, it was not easy. But I'm not going to go into details. But today, because the Lord said no. Unqabile wathi, today I'm going to make you husband and wives. We thank Lord for keeping you up until this day. Andizothathela again abangani bakaZinhle. I just want to say, uZinhle, she's one woman amongst us who will never forget your birthday, who will never forget that you are celebrating something. Today we are here because of her giving heart. She is a giver. Uzinhle will send you e-wallet if she cannot go. Yabona today when she was running here, esiya kubo bonke abangani bakhe. Ngedwa ngingenamuntu nami, but ubafo akaze makuthiwa khona lapho khona into abayenzayo or bajabule kwenzakalani bengangibizi, behlezi siba ndawonye until kufika isikhathi. Lapho khona nami ngijabula bebelokhu besupportive ey'ntweni zonke. So kulosuku lanamhlanje nibahle ninjena, iyodwa into engakutshela yona bafo and engeze yasuka kuwe uma uyiphethe yonke into oyenzayo, yonke into oyiqalayo, sondeza umdali ey'ntweni zonke. Singaba khona singabangani bakho sikhohlisane ngazo zonke izinto ezikhona, kodwa kunomuntu ongeze wamkhohlisa, kunomuntu owazi okusekujuleni kwenhliziyo yakho thina esingeze sakubona. Ngiyabonga ukuthi usungibekezelile kuze kube lesi sikhathi. Ngifisa ukuthi wazi ukuthi ngiyakuthanda, ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke, and that's why namhlanje sihlangene sila ngale ringi-ke. Ngithi ngikukhethile kuzo zonke iy'ntombi, ngabona wena, ngakukhetha kuzo zonke ebebekhona abanye bengabakhetha, but ngibone wena ukuthi wena uzofitha ukuthi ube unkosikazi wami. Ngale ringi ngithi-ke, ngale ringi-ke ngicela ukuthi isihlanganise sizehlukanise ukufa. Iyakufanele yazi. Ngiyabonga. Cela sifake ithombe, cela sifake ithombe bakwethu. Amaringa awu-2, so abawu-2. Yimi naye. Vele ngimgcwaliselile ilobolo sifake. Njengoba amgcwalisela la, ngigcwalisele abangani bami hawu kanti indaba. Abangadleli sebezobona emakhaya and sengizocela a vote of thanks from can I call you Mr. and Mrs. Waqunjelwa. Ngizothanda ukubingelela ubaba uMhayisi. Sawubona sithando sami. Siyabonga ukuphumelela kwenu, kube yintokozo. Sibonge ukuyithanda kwenu nokuthi lo suku lwethu lube yimpumelelo. Kodwa ingasinina ngoba zange lube yimpumelelo. Sibonga kakhulu. Izandla ikhanda. Ngizobe senginikeza ubaba Mayisela naye ayibeka. Uma ukuthi ukwazi ukuthi sibambisane ukuthi lo mcimbi lo ube impumelelo. Ngiyazi ukuthi kunabantu abasuka kude ngale ndlela to be here ukuthi bezo support. Asikuthathi kancane, niyeke zonke izinto ebenikazenza namhlanje, but nakhetha ukuthi nizoba nathi la, okukwenza thina sibone ukuthi sispecial kangakanani. Sinithanda nonke ngey'nhliziyo zethu zonke. Siyafisa ukuthi lokhu enikwenzile namhlanje niqhubeke nikwenze nabanye. Asikuthathe kancane i-support yenu, lokho nje ngeze ngiqamba amanga. Umuntu uwumuntu ngabantu and so singabantu ngumndeni, so ngicela nje ukudlulisa ukubonga kulokho, then sibonge bonke abantu abasibambisela. Sibambisene nabo ukuthi leyo mcimbi lo ugcine ube impumelelo. Mntanami kuyabongwa sekubongoncane ubongokhulu. Ah, ngiyabonga. Baphelezeleni, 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 ngenani, ngenani, ngenani. Hlabini umoya.